ngilalela la indavu yazi indavu ngisalalele lalani ngifaka ibhesha kithi njengamanje ngifaka ibhesha kule yangoma ngafaka ibhesha tshela ukuthi ngizoba indoda ke mina ngizomfazi lo ngilanda istory la lalelani selokhu ngamitha umfana wabaleka ngimithi simple story took off ran away and which is okay which is fine I don't even know a cent hello but engeyisa umfana futhi kubeka angeke umuntu strong or strong angizoba ne-abortion anothi abortion ngangizomeskera that's number 1 2 lo mfana bese nentombi wakhona umandisa that time nabantu bakubo beka ngithuki Jesu hey umfana ngavume nje uyahluleka ukondla akayena nje umuntu ondlayo umfana akondla umfana vuba iqiniso lengoma ibingabhalelwe wena mfana ibingabhalelwe umuntu ingoma nje le emnandi simple strength ngibonile lo 7 o'clock ukuthi kuzogadlwa mina sandwa sami awukwazi ukuba ubaba asilikhulume nje iqiniso awukwazi ukuba ubaba usiloko kulanda istory ususemuva faka ibheshu nami ngifaka ibheshu iqondane ngqo awukwazi ukondla ukhalela u1000 rand 2 mawusunentombi uthatha ama calls wajijele kule enye intombazana umuntu mosukumithisile manje bafethu khona omithi waku Clash of Choirs ungifonelile insukwini wathi sisi hey ngaze ngasha lo mfana uyangidela same story lesesenzeke kumina hayi sodlala abafana wemanje uyangeni ngadla umfana nje uhlulo uvala uziphu nefame imdrayisa ikhanda ngebhathi jobe echazile ukuthi wamithisa wrong untombazane oqonde ngqo owazi mina ngamfuqa vele efeba ngabamba ifoni egoli ifoni igcwele send phela baby into engayazi uyikhola phela mina guys send phela baby ngathi ha kwasho ukuthi ngebhathi sisu sesihleli okay ke siyakubona ke lokho sesihleli kisisu wenze njani hayi wadla magalalo umfana ehlangane nomandisa ngizowabiza ngamagama ngizongibopha kokugcina ngethi time ehlangane nomandisa lo ayethini imanager kanti kuyajolo hey umfana kafeli yo akabuza nokwendavu umfana uyahluleka guys ukondla ngizondlela izithandwa sami ngimithi ingane saseswini wabuyase kina 8 months ngamgxosha wabuloke into ebuyayo and 2 labafana banamhlanje because bafuna ukulobedla ikhekhe likama wengane uthi usumgxoshile aloke ezenza into engathi ibuyela ingane kanti cha niyamazi abafana asikhulume nje siba amadoda baba bengane hlezi ishole ukuthi bayathanda lo bebuya kanti umuntu ubuyela ikhekhe akaqedile ukuzoqedela cha udlala leyo game nje manje mina ngilo othi lalela ke dali akuzokwenzeka kanjalo la kumina akabusa lochaza ndavudavu umfana ufuna ukuthi ondle ngoba usamnika ikhekhe bongasamnika ikhekhe akondli that is simple so ke angibona umbhede mina wokugqinyelwa umfana awuzoxaxa iqhazi itori kuhlangelwe kanjani kwahlangana fine kwamithwana fine wase wenzani after that you failed awodli ndoda awodli musukuba usave career yakho career yakho ngeke uwe you are best bani masikandi ntontoni you won't fall ukondla akuyona into yakho if oma beyingane laba bayibangaba neqiniso iabuse abayitholayo kulomfana they will hide because abekho abawona amadoda njengami umfana nje usayingane esazokhula ayikakhuli usakwi stage where he's fighting umfana nje usayingane so we can't call that person a father mfana ndoda awondli yakuhlula umuntu wesifazane uyayibambela and then ingane history yakho nje le ukuthi ingane uyakhuliselwa ingane mesina 2 njoba la kuthi usuqhamukileke uvelileke insukwini bake basibona lapha ngasekhaya kasifaka kanti uthunywe unokwanda nginawo amaqipha nokwanda guys engihleba kuloma wengane lo musha naye oze kumina ngoba sezimnetha you get my point. This guy is playing a trick. He's very smart. Kade aqala ufebe mengize history yakhe nami ngize late ngazi ngenzani. Jesus kaze kayifaka emlilweni.
hayibo kuyimanje we are on the 8th kid wenza into eyi-1 kuwo wonke umuntu because he knows ukuthi hayi mina kumasikandi ngiyathandwa ngizosho lento ayisho la manje ngiyilalele engachaze ukuthi yini ayichaze nje lento ayikho lento ayikhuluma la ayikho chaza ukuthi awondla ingane 2 chaza nje ukuthi wena uyi-celebrity elikhulu ukuthi uyasitshela emakhaya ukuthi wena noma singakwenzani wena nedlozi kule ngane leya manje uthele unedlozi likama wakhe elimbhekile angazi ngeke kube njani uyishila ingane yabantu kuyimanje nayo iyakhala lapha la ikhala khona uyishiye nesisi undiza nalo nokwanda akambone ngathi usenza ubono ke naye futhi azomgema khona na hayi mfana ngeke ndoda hayi sana no uyasidlala kalokhu awondla indoda wena ufuna ingane isikhulile thatha ama pictures uhambe uyoposta lapha yana this is what I did for the day this is what I did for the lapho umuntu uspende 2 minutes enganeni hayi guys ngeke bathe hayibona yes ngahlala abafana guy awondli uyakuhlula hayibo kulini ngikhuluma ngalo mfana selokwathi ngoba mase kweyisa dala yabona lo mfana weyisa into ezwakalayo ungena ku social media njengokungenile nje uzimithe uyeyisa lo mfana guys uhlaza hayibo haze ngibona umfana ojilo kazalo akudwebe ngoba uyazi ufuna uzoloku uncetheza maye mina ngikwazi ukuncetheza baba ngisho ubheda hayi ngeke guys fana awondli uzilokwenza indavu la uxoxa into engekho uhlulekile nje ukuthi and le ngoba ibingekho ngawe yini le kwenze wagijimela u7 o'clock ufuna ukuzokhuluma ngoMiss 11 yini le ngake kushisayo if you are perfect if you are doing things accordingly yini le gijimisile wozoza engomeni yami engahlangene nawe hayi ndoda ngeke awuqala uxoxa isitori salo mmithisile njengamanje umbalekelayo ongifonelile omhleba uthwani lento zalihlebe ngami ngizowathathela lawo ma video bese ngithanda kodwa ayingathi ngisapromote ingoma hayi anikahle bafana hayi anikahle bafana kahleni hayi kahleni ukusidlala sikhathele yo hayibo uzoyidefenda ngento engeke awondla uyahluleka 2 mase zoba yilabo mabeyingane laba abajabulela ukuthi ngizalele i-celebrity yinida labe nisiqhatha nabafana nikhekhe ingane kaSimani bani ebengodle engakuhlawulelile nawe uyifanela nami lo ndize emzini yabantu yinida labe nisiqhatha nabafana abagcina besigibele emakhanda kanje ingane kaSimani bani ngizele thina ke ngalakho kuzala ukwenza imfanelo zakho uzalisile yondla uzalisile meke ukuthi awulokhuzi awuhlawuli get out. I kept saying that for years. Hey, uyazi ususumsindi ingoma yami webazalwane mfana ngiyaphinda ngiyasuzindane ngaphezulu hayi awodli indoda futhi asisele indaba ngala hamba hayibo hawu kuyimanje ubalekela umuntu manje benisebenza naye kwi-Clash of Choirs manje same story engixoxela ingane yabantu same story hayi sodlala into enga sorry angisongo kamala muntu sodlala umfana hey ngeke singabenza indoda hayi umfana hayi hawu kuyimanje ngayenza ngithi kuyimanje manje njengoba sikhuluma nje iyakhala ingane yabantu lapha ize yafonela mina yathi hayibo Miss Level wenza kanjani ngathi mina yo ngabhala njengomfana ngathi kunje nani niyongena kulowo mlilo sengimchazelile hayi kodwa ke siyathuthuzana ke nontombazana uduthuzekile uright iyakhula futhi nengane kuhle mhlawumbe futhi ngizoya kwi-baby shower ngabe ngizwa igazi livuma so nje hayi kahle mfana wena nje uyazalisa nje ubhizi la emhlabeni uzele kona njengoba ngisho sisinumber 8 asigo inhlobo lothu nje ayayo yakho no angigo isithando sami nginqoqo ngidila nomfana la mina phela umfana ngimsabi nina mhlawumbe bese nimithisiwe baba kaSimani bani ushe entweni engakazi baba kaSimani bani into engodli into engazange ihlawulele baba kaSimani bani I will never do that even neyami ingane ayigoduyisho ugoduka ngoba nje ayikho nje umdlalo nje lo how just because ninabafana bahambisana ngama-chain wema ingane kaSimani cha akuyona yakhe yakini komalume if umfana engenze lutho eyakini komalume
ayekho umuntu ogowayo la. Niyabaweta abafana banizalise vele niseyinkingeni bafethu niqhekeza izibaya zobaba niphinde nizobaweta bengenze lutho. Hayi guys yo hayi senizothi siyagowa thina esinezi asigoyi inhlobo. Fana nje akangeni kini engahlawulile akanikwa kwayileyo ngane engahlawulile. Isizulu ke lese ngisikhulumayo. Ayekho umuntu ogowayo lo, ayekho umfana ozokhanasa ke ka Miss Level. Mhlambe mina ngedwa ke. Akho umfana okumele akhanase. Lethole ngetray ingane ezalisile washiya kodla phinde futhi mina hayi bafethu yo. Hayi niyadayisa ngama lokhuzaneni. Niyadayisa kubuntombi benu ngoba nakusenizele. Cha ngisayintombi ke mina. Akho umfana ozogijima la. Sana no aphinda yoqhoboza. Okay ingane isikhulileke ubalekile wondli siyabonga u right uyaphinda mawo umntana laphi. Ayibonga umuntu into guys. Hayi guys no lento izokwenzeka naseyinganeni zethu. Hayi guys. Hayi hayi bafana sebanje nifebe kahle ngingalo sithiwa siyagowa cha angigoyi indawo qiniso nje lihlala izulu sibe isizulu asiyekele ukuweta abafana ngezingane akahlawulile akodli akenzi ukuthi kuhlanganwe njengoba echaza isitori sokuhlangana okusala egcineni ingane bekhona. Andizi umuntu ngakusasa sekweyisana futhi lo ya uyeyisa futhi uchemile ngokuthi mina ngi-celebrity. You won't do anything to me. That's why I keep coming ku social media. You are not that big. You are just a normal person. Ophiwe uNkulunkulu italent elihle. Hayi ukuthi usuzoqhofoza nje. Hayi bafethu. Hayi ngiyama ke la. Hayi bantu besifazane msana usiqhatha nabafana. Hayi msana usiqhatha nabafana usuzalisiwa wondlelwa awenze mama ngasimana kwala umuntu edumile. Akwazi bala. But ke anyway le ngoma ngibingabhalelwe lokho. Ingoma ibingabhalelwe lokho. But sengiyachaza nje ngoba ngibonile ukuthi lo 7 o'clock ungami nje nengoma yami engiyithandayo engikhiphe lo maka enzo ingadlanga izinto ezikhulisa izingane zodwa. Hayi sodlala abafana amadoda asiphelele ezweni sekhona abafana labafana basijijana nani namantombazane lawa ajola nani nanitshela ukuthi senizozo step lo fana uyajola ke kanzima bafethu. Hayi ngala I'm very sorry hayi ngala guys ingoma kodwa ibingabhalelwe lokho sengizophendulela nje lo 7 o'clock engusolile ukuthi umayelana nami. Cha ndoda akafundiswe nje amanye amadoda amhlalise phansi ukuthi uzalise kanjani kanjani awumbalekela umuntu emithi njengoba ebalekile namanje kulo ngisho ukuthi ubalekile kuyimanje. Same script different cast. Akekho umuntu ofunwayo akekho umuntu ogowayo. Cha ngiyintombi yakwethu awukhanasi kwelamkhanda ngathi umchazele lapho ukuthi wabona ukuthi uhlangene lentombazane impela enganjani cha impela. Hayi no guys no yondla nje kahle ubuyondla nje kahle ufaka imali yakho ungacabanga ukuthi mhlawumbe wondla uma wengane. Cha ufaka imali uthule phansi wena ngeke uzulandele kuloko uthola ama calls kuloko thunje bechaza indaba kama wengane lo akakubo ngamhlasela impela. Ngeke ngithi ngifona into yengane uthatha ifoni unikeze omunye umuntu wesifazane. Never ku11 abafana bayathanda ukusiqhatha samantombazane futhi thina boma beyingane niyathanda ukusiqhatha nengane because you introduce our kids kubantombazane lawo uyabo of which I don't think khona besifazane ongavuma leyo. Hayi bafethu umeni ivuma cha hayi niyavuma thuki izoshaya le ka move on kwaphela lapho ukuthi abstain nihlezi lithi hey Miss Level move on sengisigcekeza isibaya sasekhaya ngaqonisa ekhaya
ngisazama indlela yokuthi nami ekhaya ngibe ingane senithi move on. Yo niphila impilo enjalo we guys yokuthi uqhobozo omunye manje kubhede uzaleke 2 minutes usawumdlezane or usane ingane emhlawumbe ina 4 manje izothi 4 kulo 4 years seng no guys no mina bengisafukamela ichwane bafeni ngifuna uyibona kahle ingane ikhula. Hayibo ngiyayibuka nje lemgowe yenu uyagogola indodana. Hayi ugola umuntu oqhofoza. Hayi mina ningimeleni ngathi isizulu bese ngisikhulumayo ngumzulu ke mina ke ngumzulu nje. Hayi kumuntu ogowayo la sidila nengane la eGoli. Hayi bandla ukuthi futhi anokuthi uyondliswa mina ngiyadonsa empilweni la ngiyela umuntu ohlulekayo ngisikhulisele kuba khona ikhathi la uthi phela jikjela